Aza ayikho into ebuhlungu njengokuhamba negwala, uhambe negwala nje. Sifike endaweni yocima ukoma lapha siphethe ongane abacebhezile. Nangu lo mfana uyisweet, uyi-yellow bone, ulokhu eclean yena la. Ingane ziyambuka manje unuka amakha. Lo mfana ngithi mina asimshaya lo mfana lo. Uthi lona ngihamba naye asikho isidingo. Asikho isidingo kanjani ngoba lo mfana buka nje udla ibhodlela lonke eyedwa. Thina lokho esikhuma itifu. Lo mfana wenzani kahle kahle lo mfana? Hayi asikho isidingo. Asikho isidingo kanjani ngoba lo mfana ulokhu ephethe izikhiya zemoto ngesandla. Lo mfana lo asimshaye uthi asikho isidingo. Ngithi lo mfana oqala uchama kangaka lo mfana yini lokho edlula la enuka amakha eyochama la elokhu edlula lapha manje. Lo mfana wenzani kanti manje lo mfana? Asikho isidingo. Azi mawuyigwala usukubulewe. Lo mfana uphethe wallet ongakanani ungangeBhayibheli wallet yakhe wenzani emakhada angaka lo mfana? Ulokhu ethi keep the change. Lo mfana akashawe ulokhu ethi asikho isidingo yazi uhamba negwala.